ngiboneke la abantu besifazane kuba nesikhathi la ekuphileni kwabo kube nesikhathi esithile abafika kusona la kuphuma khona igazi ngabe sona lesifo lesi ingakhona indlela esiveza ngalo ngokuya esikhathini komuntu wesifazane ubungozi bukhona yini mhlambe kulabo ke abasebesikhathini beyabantu besifazane yebo kukhona kakhulu and kuyenzeka ikakhulukazi uma ubona ukuthi uya isikhathi eside kwesijwayelekile kwabanye abantu kodwa ihemophilia kumele siyicabange ekugcineni sesikususile konke lokho okujwayelekile okwenzeka kumuntu wesifazane ngoba inkinga lesifo isikhathi esiningi sihlasela abaphi abantu besilisa kodwa ke basebiqedile zonke izinto ezijwayelekile kubantu besifazane usungasicabanga naso wenza ucwaningo ukuthi ngabe ngenzeka lo muntu unaso yini lesifo lesi mhlambe ke isinayo iminyaka ethile nenibone sigadla kuyo kakhulu noma njengoba uke washo wathi nje ngathi isifo ongazalwa naso uthola konke usithathe nje vele generational ikhona neminyaka enenithi hayi nansi ke iminyaka esiyasibone bepresenta kakhulu noma cha into nje engakuphatha noma inini singakuphatha noma inini but isikhathi esiningi sike sibonakala eminyakeni yokuqala yempilo ngoba isifo zalwa naso lesi kuyenzeka ukuthi ubungozi obhekana nabo wena bungakanani oyingane ihlezi idlala ihlezi sengozini lapho soshisa sithole khona ukuthi awu ngenzeka ukuthi unaso lesifo ngoba yini wopha kakhulu manje ke sengitholile ukuthi nginaso ikhona indlela yokusilapha noma ke kuba nje nendlela yokuthi uphile naso njengathi sifake izibuko vele unike nazi izibuko uphile neframe impilo yakho yonke nakhona ke ikhona indlela yokusilapha ukuthi sime nje ngqi noma kuyaphilwa lesifo lesi siyazama ukuthi sisilawule so uma sisitholakele siyahlukahlukana ke ngoba lezi icu lezi zakhe ihlulu ziningi kakhulu kodwa sijwayele ukuzibona nje kube khona kuthiwa hayi uhemophilia A lo uhemophilia B lona base kuba yenye kuthiwa acquired le oyithola ngokukhula so lo A kusuke kushoda esinye sesicu ezakha ehlule so sike sikunike ke thina eminyangweni yezempilo lona lesicu lesi esakha ihlule sikwazi ukuthi silingane ne level le edingakalayo yokuthi ukwazi ukuthi wakhe ihlule uma ubhekana nomzima noma ubhekana nomgozi noma nokulimala